Jesu. Ngilethe isicefe njengoba ngizodla nanje la. Ngithimule. Hello, Sky. Manje le. Oyintoni? Abaye mashini kuthiwa izophela ngasikhathi sini bo. Ngiyabonga. Morning. Sizophela sikhathini mashi. Uyacabanga ngiyobhala manje ngo-9. Manje anoma ngizokhava yini? Ngoba phela kumele ngiyobhala egcineni kosuku. He, ngiyabonga we-user. Thiweni guys, shoni bandla wazi ngiyafuna ukuya kule mashi. Hello. Ngibhala manje kusengu-9. Lo 9 oqala ngawo ilona. Excuse me, imashi. Tshepang morning. Ngiqeda ubuka ividiyo yakho udla namanje uyadla. Ngiyayidlela mina. Cocomelon. Ngiyabonga. Ngiyabonga Hope. Morning wempumelo. Eh. Yabo nje basibhesa usuku olumbi. Yabo bengithi ngiyoyixabatha namhlanje imashi. Bengithi ngiyoyixabatha. Mengiphume early kodwa nizongibona emashini. Ey ukubhala kwani lokho ngo-9 mfethu. Ngo-9 ngo-2 10 bengizocobhoza khona kwimashi. Emva kwalokho ngithatha amatheksi aye-Howard sengiphindelayo ngiyobhala manje exact ngo-9 qo ngesisakazo kuya kwimashi. Lapho khona umakhambi lapha nazi bekukhona nje singakwenza guys emashini. Ngisho ukuthini kodwa khona umakhambi lapha. Ngiphostile welisakhanya. Ngicela uphuthume kuyilo yami. Sengishela ukuthi lapha ku-field khona umakhambi. Singadelelwa mahhala guys, sisebenze. Ipizza ayiphelile ikhona, ikona ukuthi phela ngeke ngidle yonke. Ngidla u-2 slice manje kuseni. Hayi asazi-ke nangu-gift ethi kuyalutha, ngikhuluma ngokulutha mina. Asazi-ke kulutheni but ngiyabonga noma bhaso. Hhayi umlutha angiyazi mina. Ngiyabonga amapholo, uyazi nami ngumapholo. Sanibona senzani lana sibuza ukuthi imashi izophela ngasikhathini cause ngiyabhala ngo-9. I want to go nami ukuyolokhunja laphayana ukuyo No, angiko bhale SU. Ngenza i-music nje mina, ngibhala lapha nga-gate 1 ka-School of Arts ngo-9 nje. Ngiyabonga. Iphela nini imashi phela? Khulumani, ngifuna ukuphuma, ngithi qo hlukumezekile, angifuni ngisho ukuyobhala kwalento ave ufuqa mkhaya. Hawu, umuntu akusamele adlele ekhaya ekuseni, kanti nenza njani? Nivuka nifuqa umoya ongcwele, guys, anidli nini ekuseni? Ngiyabonga, bless isithandwa sami. Please tell me ngempela, ekuseni kanti nimisa kanjani? I-filter yini le engayivezi kanje iy'ntuna zami? Bukani uma ngisondela. Hhayi, ufuqeni umthandazo? Mina ngiyawufuqa umthandazo, kodwa phela nokudla, isisu nje sefuthi. Yebo, uba no, ngangifunda ecola mina kazethe ngasekhalipha. Yebo, hello. Ngiyaphila. Okay. Okay, ngoba la phakathi. Manje ngicela ucela imali master key. Awusahlali kuyena kahle kahle. Okay. Cela ubhalele u-RA, awusahlali kuyena. Okay, umalume. Kuthiwa abantu bayithathela. Lokhu ku-wrong. Bhalela u-RA wena. Ngi-live, yangibona? Ngi-live. Because angikwazi nokuthi ukubani. Ngine-show ukuthi u-RA. Khona uzobala. Eh? Yazi ngafuna 8. Ima ngiyomnokhela. Uhamba usinde, ngicela ubuke nami ukhuye ngisazobheka ngithi ukephi njengamanje. Hawu, ngiyobhala ngo-9 njena. Ngiyobhala ngo-9 njena. Unjani malume? Ubuza ukhi Master K, ukho kanje? Uvaleka konke lapho, lokhu yangani kusani u-area usahlala. Oh, yebo, siyabonga. Ngicabanga ngiyovusa umtelele manje. Yebo. Ngiyobhala ngo-9 nje. Hayi bo! Hayi bo! Ngiyababaza. Eish, yabona nje. Qoqo. Gogo Metroni. Ninjani? Coza wazi umuntu arrange. Khona uvalela ukhiye wakhe. Manje unokhela mina. Manje sicela i-master key. Sicela i-master key. Yazi ngilesi kanjani? Qoqo. Ngiyabonga. Uyanginika yini, Tom? Hawu Tom, wenza njani kanti? Hawu Tom, ngizobuyisa o. Hawu wena usithanda wena. Sweetheart. I got the key. Dawo yami. Yami. Utholile, uncle? Sengiyasuka manje. Yawo, uma iqala lento iyadidana, vele ushiye phakathi. Sure. Ngiyabonga. Oh. Thank you. Thank you. Hey guys, ngiyanizwa nje, niyangoshela. Mina sengivumile ukuthi nje ya. Into engiyibhala la ayikho. Qonqo uyisithanda oh ngiyabonga. Nami-ke ngifuna Bakhelesa abantu. Usuke la uyakhona. Okay. Mayinzima kodwa iJodi. Yinto akade ngizomcela ukhiyo ozokusiza. Hayi, ngifuna ukuthi uzoba kuphela. Oh hawu, ozakwenza. Phela nje akukho okunye. Ziyahlupha iy'ngane yazi. Ziyahlupha ley'ngane. Ziyahlupha oh. Zifuna induku oko. Ukhiye kanjani nje ukhiye? Sehleli manje nethawula ubalisela mina. Ayishemba. Ukube kusuhambile bezokhalela abantu. Umbuzo wami loyo. Hawu nami. Mina ngitsho ngilive phela la. Oh. Okay. Ngilive tsho. Hayi ngiyakubona usuhlupha chomi. Eh sela. Awufaki global wami yokuhlupha. Ngisayi-check-a le mpambosi. Ngigcine nini ugogo? Nomkhulu bale jobs? Cha uma ekhaya. Oh, igeri lami likhona. Bengilibona nje izolo yini. Hayi ligugele phela inkani shem. Ngiyazi mina. Kodwa phela wena umgugisile. Hayi ma usemdala vele. Mina wangithole esekumele engasamele angithole. Esemdala. Kwaba ndithola la ngoma 5 years. Ugugele nje manje. Ingakho nje uphaphe kanje. Ngoba ngumacini. Eh. Ngipoyinile. Nami umagcina. Unangaki? No 6. Una 6 years. Ntombi. Ngezoma. Una 6 years. Ngingane no 6 years. Last Eyoqala iloqala ngaki? no 23. Ngathi ngina 23 kusela ngingane manje. Ngeke ngize ngikwazi. Gogo nanishona njani? Oh. Angithi uyabona ukuthi uphaphe njengonani. Angazi indaba. Uphaphe Nana njengonani. wakho. Uphaphe njengayo. Nana wakho. Bayahlupha nomfishane. Uwafuze nampela nomfishane. Awungeke guys. Ungasayithole nyazo. Nami So right. Mamethe Ihlupha uzomshada. nje kanje. Hayi njengoba ihlupha njengawe nje. Methe uzomshada. Njengawe nje. Mathanda bazomshada. Uzomshada athi umuntu umgcina ingane. Cha sengisho ukuthi njengoba ihlupha Usangaba vele nengane njengawe. wena. Njengoba ihlupha njengawe enye. Ana 50 years iminyaka lokusala. Yazi mina bagcina ama una uthukilana. Asangayithola. Ngaba hayi. Njengoba ihlupha njengawe. Le khona manje ngingayenza Hayi futhi unana. Uqini uye nje. Ngeke tsho ngicela ukwenzela sengibuye. Hayi Kube Eh, ukuthi mhlambe futhi siqala phansi. Oh my kinki. Siudelete mase sifaka omusha. Hayi kwasayimisa ukuthi ngihambe isitulo letha ekhaya. Ngiyobhala. Fanele kwe Ngiyobhala petrol. Good luck baba. Good luck. Thank you Chomi. Ubhalwa. Chomi. Online umbona nje. Mbuke into ayenzayo. Ngilive na Chomi. Ulive nje. Uzobona umama besonto-ke. Uma ukuthi into yakho isitori sakho uyasazi wazovela. Noma besitokufela bazokubona. Mawukuthi wakweleta. Uma ukuthi nje isitori sakho si-right wazovela. Mawukuthi uyakweleta ke ungasondeli. Bye bye guys. Hawe ma, uyazi hawa Jesu, Jesu, Jesu. Wezonke. Nkulunkulu wami. Ziyangigila lezi ngane. Eish. Hawu uyangizogela. Hayi guys. Make sure ucumbele ukhiye mas off. Okay. Sebengikhiyelwe. Uyacabanga ukuthi ngizofunela omunye sekukhiyelwe mina-ke manje. Hayibo. Ngiyabonga Chomi, ngizoletha manje. Hayi, tshela wena. Mhlawumbe nje uthi uyangisiza Nkosi yami. Eyi, yabo ngiyaphapha. Ingangisiza. Ngisole likhanda likhwela uzuku nje futhi. Ngohamba kusasa. Ngiyabona ngizwe ukuthi ngeke. Le yandla ikhiyiwe phela. Ngiyakwazi nokuvula ngayo Jesu. Oh, kangcono wavuleka. Yazi, awuthi ngithathe ukhiye wami ngofaka emqaleni. Khona njengoba nje ngihambisa la. Linda, thank you. Wey babo, ayikho inhlisindana. Hello, njani? Ngiyaphila. Ngihlale res. Yebo, ngisaphinde endlini phela. Bengivele ngisendlini kahle kahle, ngilungiselela ukuhamba. Kuvele kungekho ngisho. Imali ngifuna ukuxubha phela, kade sengidla futhi. So Eish, khona into off la ey'ngalweni. Yona iphi rest? Awungeke phela, sengizokhipha konke okwami. Khululeka, ngiyokutshela. God. Siyovumela numu shebaba, siyavumela umuhle. Wathenga omunye usisi ukhona la ngenza into. Athi ngisale sithengise nobuso bangancane. Oh, ngijulukile phela manje, ngiyehla nginyuka. Intoni na kumuntu lento mthanda kangaka? Intoni na kumuntu lento mthanda kangaka? Umuphi isipho esinjena? Kulungile. Undinikile uthando, undinikile owenhliziyo yami, sipho senkosi. Igcoba noma yini egcotshwayo munyu. No perfume yonke le ndawo manje. Hayibo, khona thi mina nginawo umkhaba shem. Kuyafiwa. Imbozombozo yomkhaba. We guys, ngifake isikibha se-Dolce Gabbana. Niyazi leso sikibha leso? Se-Dolce. Bukani. DG baba, DG. DG. Ho ho. DG. Nayi bakithi perfume. Only 90 rand. Nalona ke phela of course. Niyayazi DG. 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 Dolce Gabbana. Ha! Yahle mina intshothi ngiyadlala Jehova uthi ngikhombise. Yabona intshothi ngiyadlala la ekhaya. Buka. Buka. Dolce Gabbana. Bu. Buka. Buka. Cela ungaphikiswa ke. I think the perfume ngathi Sigma lips. Eh kuthiwa ke kuyaba naphandle if wangagqoka nje ijacket ngizongibonga. Hawu ngigqokile nje. Ngithole phi DJ? Akuzwani. Yalenza usuku lomuntu yezwa. Akubuzwana. Akubuzwana niyalazi udaba. Eyi, ngiyangiqeda yezwa. Angilungise isikhwama-ke manje engihamba naso. Into ozoyisenka uma sezimali zakho. Ha, ngiyakutshela wena, ngiyakutshela. Bukan, bukan. Yini ethengwa bakwethu? Tshela mina ngimtshele. Hawu uma wangitshotha aphelele amaphilisi Jehova. Eish. Ngiphethe isilungu ma eish. Yes. Competition yamatshitsha zewina iy'moto. Ike ngitshitshitshitshi ngilo but angiyihambi nje lezi zinto. Ngifaka ama-shades. Just sengizowavundulula phiki. We guys, ngilate mina. Oh. Kuthiwani nana? Ngisele ukuhamba manje. Akuhanji uzovotelwa kuphela. No, the competition is too high. Nokuthi asinikeni abantu ithuba. Maningi amatshitshi lana ahleze iveza adumile. So no amacici angiwafaki angigqobhozile. Let us give them a chance. Yes, itshitshi ngilo but akungatholakali yonke indawo. Ngiyacabanga ukuthi bakhona abakulowo mkhakha loyo. So yeah. Khona iy'buko engiyifuna kade ngiyithola. Abangcobo nawo umdlalo osewayo mina beyangipha ngivoice enhle kanje. Ayihlangane yothithi because angiyitholi iy'buko zami. Ayihlangani nje nhlobo. Yazini angihambi, ngiyohamba kusasa phela la. Ngiyohamba nje kusasa. Hey Nkosi, zungithwale baba. I don't think konke yisheshe ngikhathi sami nasi. Yini enjengasishada akukho. Hawu guys ngeke. Ngizofa phela mina. Oh na leli lodwa. Ngicishe ngafa. Uzothola uzokuthwala girl pray. Ngiyabonga. Ibhoza-ke iphuza amaphilisi kodwa isenayo acid kuyakhawunta guys hayibo. Lesilo sizombulala ngeke angibheka amanye. Yinje ungafuni ukuboleka umuntu into zami ababuyisi. Waboleka umuntu mfana amaphilisi la res efi ikhanda. Anamabhufu amabhufem. Lutho wabuyisa. Ngibulawa isilumo mina manje yena uright la ekhona namabhufen ami. Ngase umuntu kuthiwa akanazwelo. Ngiqumbe phansi isilumo mina yena uright la ekhona. Diniwe ngifuna ukuqamba amanga. Hey Nkosi, wena waziyo sikhokho. Ish, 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 ish. Hey. Ngizomthathaphi? Hayi. Bye, guys. Ngathi sizonetha nje. Bye. Phela akukho safe la. Basanda kubamba ingane inkunzi nje.